Angibingelela ngiphinde ngamukele wonke umbukeli emakhaya ozobuka le video le esizoyenza namhlanje. Bafowethu ningixolele abantu banokuthi wena sithe uyigwala. Ngisho ukuthi ngaso sonke isikhathi mangizokwenza ivideo nomuntu owumama kimi noma ubaba kuye kube nzima ngoba ngibe nemibuzo emqondweni wami kodwa ngisabe ukuyibuza ngoba angazi ukuthi mhlawumbe izofike izwakale kanjani kubo, kodwa-ke ngizozama nakule video le ukuthi ekugcineni into afuna ukuzoyisho umama izwakale kahle nalapho emakhaya. Bafethu ngiyanicela ukuthi niqhubeke lapha emakhaya nijoyine u-EasyBet ngokuklikha kule link engizoyifaka ku-description, usebenzise i-promo code ethi SITHE50, uyiyeke le app yakho enokustaka, uyiyeke le app yakho enokwenzela inkinga. U-EasyBet bafethu uma sowinile imali uyikhipha manje ingena manje kwi-account yakho, ngiyagaranta lokho. EasyBet is the best kuwo wonke lama app okubheja, so ngiyacela nibheje nisebenzise u-EasyBet. Inamba yasemakhaya TV ngizoyishiya la, seningaqhubeka nifone, iy'ncingo zonke sizoyibamba. Usizo bonke abafuna usizo sizozama, ngeke ngithi sizolenza, sizozama ukuthi sihlangabezane sibonisane njengoba sike senza nakwabanye. Makufanele sidibane ku-possible, sizozama ukuthi sidibane ku-possible. Mhlambe sekusele ukuthi manje ngicele i-donation, i-GoFundMe, sikwazi ukuthenga imoto. Bafethu so 50,000 subscribers, yazi manje ngangidonethela R2 each, 100,000 ungaphuma ngiyithengele noma itoroza. Ngikwazi ukuthi makufona umuntu waseMangozi ngifike eMangozi, makufona umuntu wase-Newcastle ngifike eNewcastle, makufona umuntu waseMthwalume ePort Elizabeth ngiqamlele ngibheke ku-N2 ngize ngifike. Kodwa that's a story for another day. Nginomama obhalele istory engicathi singithuse kakhulu. Ngiyafisa ngathi nawe lapha emakhaya ungasizwa mama. Ngikubingelele ngiphinde ngamukele emakhaya TV. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila, unjani? Siyaphila nathi. Mawuphila kuyintokozo kimi. La emakhaya TV sihlezi sisho moke wathi uyaphila ukuqala kokunqoba inkinga, ngoba abaningi abantu abaneyinkinga bese bayayibulala, kodwa umuntu uma esathemba ukuthi uyaphila, ngiyangithemba ukuthi nale nkinga abhekane nayo uzoyinqoba. Kwenze njani? Hey, ngixakekile khona ukusho nje ukuthi ngiyaphila ngoba ngiyahamba, kodwa hayi ngaphakathi angiphili. Shuthi nginenkinga la engizocela ukuthi ningisize ngayo. Ngumuntu wesifazane ohlala yedwa kahle nje, ngazama lenza izinto nje yabo amatoho engaveli, kodwa nami-ke ngokuzwa ngabantu nangokwenza ngazama ukuqhukuza ngizama ukwenza izinto, ngaze ngathola izinto lezi zamathenda, ngazama ukwenza lezi tifeti zakhona, hayi izinto zalunga. Hayi mayilunga-ke izinto-ke ngathola ithenda yaseklinikhi. Kahle nginenkampani nje yokuklina, angisho kanjalo, nenkampani nje yokuklina ngathi ebingenkulu kakhulu, ibincanyana nje. So ngilokhu ngiklina-ke nalezi zinto zamaklina nani. So ngaze ngathola ithenda yokuklina eklinikhi ngasekhaya. Okay, mangithola lelo thenda-ke, hayi-ke ngilokhu ngiqhukuza nje. Bengisebenza nabantu abathathu, abantu bengisebenza nabo nje bebathathu. Sebenza nabo-ke kukuhle-ke kunjeyana. Izinto zona ngingasho ukuthi bezihamba kahle, noma phela-ke bezingahambi kahle, kodwa nje khona impilo ibiqhubeka. Hayi iqhubeke impilo-ke kulokhu kuqhukuzela-ke. Ngizama ukuthola-ke, uyazi nawe phela kulezi zinto khona nalamathenda amakhulu. Ngizama ukuthi nami ngilokhuzeke kulamathenda la amakhulu akoyibhedlela nobani, hayi bengingaphumeleli. Ngizama ukuthi ngiyofuna khona, hayi angingaphumeleli. Hayi kuthi nami-ke kube khona umuntu thizeni ongicebisayo ukuthi hayi bo, nayi indlela esingazama ngayo mhlampe ezokusiza. Awu nami ngibona ukuthi nangu umuntu engisiza, ngibuza ukuthi indlela kanjani na, hayi angichazele ukuthi kunomuntu azongithatha angise kuyena uzongisiza ukuze ngikwazi ukuthi ibhizinisi lami lisimame libe likhulu, ngibe nemali, ngibe nako konke engikudingayo. Ake nami ngithokoze ngijabule ngoba phela nami ngiyambona lo muntu, hayi unakho konke
konke akwenzayo nje kuyaphumelela nje ney'moto nje ku-right. Hhayi nami ngithi hhayi awungithathe ungise kuyena lowo muntu. Hhayi-ke nangempela-ke angithatha ngise kuyena lowo muntu. Hhayi-ke lo muntu uyinyanga kahle kahle. Hhayi-ke masifika kulowo muntu sifike-ke singene-ke hhayi ubaba thizeni nje. Hhayi ngifike nginabo udaba lami. Chazeli baba ngize kanje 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 nginebhizinisi elikanje kanje kanje so nami ngizofuna ibhizinisi lami likhuphuke. Imali ithi ukwanda nezinto zethu ukuthi. Hhayi ubaba-ke angitshela ukuthi-ke mangifuna konke lokhu kuzodingekala ukuthi ngisacrifice ngegazi lami. Hhayi ngibone nami ukuthi hhayi baba khona lungijiheqe uvalo kodwa hhayi ngibuye ngithi hhayi akuyona mhlawumbe into etheni yabona. Hhayi-ke ngihambe mangihamba ngibuye kunomntwana wasekhaya-ke ongilamayo ngithathe yena sihambe naye sikulo baba angimtsheli njalo ukuthi hhayi siyaphi ngoba vele nami angazi ukuthi yini eyokwenziwa laphaya. Kodwa uyosacrifice ngayo. Ngiyosacrifice ngayo. Hhayi-ke masifika laphaya sengifike ngiyamchazela-ke lo baba ukuthi hhayi-ke baba-ke nangumuntu engifike naye. Hhayi ubaba nqaphi athi nje cha njengoba ekade ethe igazi lami udingeka igazi lami. Ayi mina nginengane eyodwa nayo isancane. Hhayi ngibone ukuthi hhayi ngeke ngize ngikwazi noma ngabe kuthiwa izinto zinjani ngeke ngikwazi ukuthatha umntanami. Bese-ke ngithi ayikho enye indlela esingenza ngayo kunokuthi ngithathe ingane yami kuyokugcina ngiyokwenza into engingayazi nami. Hhayi athi ubaba hhayi ikhona enye indlela esingenza ngayo. Ngithi nayo okay ngcono ngamane senze ngaleyo ndlela kunokuthi ngithathe umntanami. Hhayi-ke avume-ke ubaba-ke ukuthi-ke hhayi singenza ngaleyo ndlela. Senzeka nginike-ke izinto angangichazeli naye ukuthi lezi zinto anginika zona zikanjani kodwa nje anginike izinto engizofike ngizenze lapha ngizenze lapha ngizenze lapha ngizenze lapha. Bese-ke hhayi nangempela mangifika laphayana ekhaya ngifike ngenze kona lezi zinto mayiphenduka ziphenduka ziba inyoka masengizenzile. Shuthi wakuthwalisa ngenyoka. Eyi singasho njalo ukuthi wangithwalisa ngenyoka kodwa ngingazi. Yaphenduka lezi zinto ayithi angiyishise nani ngihlalise ngizenze la zaphenduka lento zaba inyoka. Hhayi-ke le nyoka angitshela ukuthi-ke shuthi yonke into engiyifunayo ngizobika kuyena lo. Zonke nje into engiyifunayo mangifuna ithende elikhulu ngizobika kuyena lo. Mangifuna inje ngizohamba ngiyobika. Yazi ukuthi khona la ngishaya uvalo kodwa ngakubona kulula kunokuthatha igazi lami ngakubona nje ukuthi hhayi kulula ngokuthi ngisebenzise yona inyoka le. Hhayi nangempela suke lapho hhayi aqala angena amathenda hhayi ngihambe ngiye kulo ubaba lo owanginike yena. Fike kuyena ngichazela ukuthi hayi bekunethenda enkulu kanje. Hawu nangempela hhayi khona engikhohlwayo wathi lo baba le nyoka le izolala nami after 3 days. Every after 3 days or after 3 days uqeda kuyithatha? Every after 3 days. Okay. Izolala nami. Hhayi-ke ngivumeke yabo ngoba ngiyitshela phela nami ukuthi hhayi kuzoba into elula nje. Yabona into mingakenzeki uyayithathe easy. Akufani nento misisuke sekuthiwa nayi siyenzeka. Hhayi nangempela-ke hhayi-ke ufike-ke isikhathi-ke le nyoka-ke ngiyocela into-ke hhayi-ke kufanele silale phela naye inyoka. Hhayi-ke ngilale naye inyoka ngempela. Okay, ngiyaxolisa ukuphazamisa. Angiqali ukuba nomuntu othi wayenesithwalo senyoka. Abantu baye besho into eziningi nokulala ngenyoka. So ngifisa ngathi umuntu osemakhaya ongamnika ngekwe experience akwenzeka kanjani.
because that's the question engihlezi ngiyibuza nabantu abahlezi beyibuza ukuthi ulala kanjani nenyoka. Okay. Le nyoka le mina nje ngiyayibona iwumuntu nje wesilisa nje. Ngiyabona nje mina miza kimi nje iwumuntu nje wesilisa ophelele. Ayiyona inyoka nje ubusuku ubona inyoka nje cha. Iwumuntu nje wesilisa nje ophelele. Sifike nje silale nje ubusuke nje ulala nomuntu wakho wesilisa. Kushuthi spirit. Spirit kanjalo ngoba imini engiyibonayo. Akekho omunye umuntu okwaziyo ukuyibona. Mina kuphela engiyibonayo. Niyakhuluma niyazwana. Siyakhuluma nje nayo, siyazwana nje nayo. Ayikho inkinga nje. Okay. Yeah. Hayi-ke ngilale nale nyoka. Qede emva kalokho ngiyitshela ukuthi ngifuna ukuthi nangempela kube nethenda esibhedlela esikhulu. Hayi-ke nangempela ngithi hawu lingene ithenda. Bekawadi. Thola ithenda, hawu ngijabule nami. Kube mnandi, senginemali manje, izinto zihamba kahle, imoto. Kodwa futhi enye inkinga, yonke into ebengiyifuna bekufanele ngiqale ngiyobikela. Shuthi kahle le nyoka isifana nendoda yami. Uma ufuna into Mangifuna into ngiyocela kuyona. Mayingafuni ayifuni ngeke ngize ngiyithole leyo nto. Kodwa ke isikhathi esiningi ngeke ngize ngisho ukuthi mayingafuni noma ingafunanga kodwa ngiyazi ukuthi okuningi vele ngizokuthola. Uyayibona? Kodwa nje mingafuni bingafuni mifuna futhi hayi nami ngabi nankinga ngoba ngiyabona vele ukuthi izinto zihamba kahle. Ziyenzeka. Hayi. Ngithole leli thenda kube ithenda la 5 years. Hayi-ke kuthe sekusondele isikhathi sokuthi manje ithenda lami liphele. Ahamba ngaya futhi kuyena ubaba lo ngimtshela ukuthi hayi bo sobaba ashungisa lapha aphuma sobaba sixoxe naye. Hayi sobaba lo nginakho sekusondela izinsuku engazi ukuthi ithenda le isiya ngokushabalala. Sekufanele kuvuselele ku-apply. Sefanele sivuselele manje uku-apply. Lana ke khona inkinga ke iqala khona. Hayi vele nje hayi. Isifuna naye ingane yami manje nyoka. Ayisafuni mina. Ukuze ngikwazi ukuthi ngivuselele nezinto ziqhubeke sekufanele ithole leli gazi lami. Ilale nengane yakho. Ilale nengane yami. Le ngane yami encane. Inangangana. Ina 11. This year ina 11. Khathi kuthiwa sacrifice ngayo kushuthi no 7. Yayino 7 ina 11 manje. Manje nake inkinga ke ziqala lapho. Hayi ke ngiphindele kuyena lo baba engakade ngiye kuyena eqaleni ngiyomtshela ukuthi hayibo nakho manje umuntu la esengijikele inyoka le ngoba phela umuntu kumina ngoba ngimbona ezumuntu hayi nangi sengijikela kanje. Hayi ubaba naye athi njengoba ekade eshile eqaleni ukuthi kahle wayivele kushiwo kwathiwani angisacrifice ngegazi lami. So ayikho nayo into azoyenza. Mina vele akazange aze anginike inyoka. Wanginika izinto zokuthi ngiyokwenza. Naye akayazi lo nyoka. Yazi usasho njalo ngenhlahla ngiyayazi mina usungitshelile lenyanga okhuluma ngayo. Ikhona inyanga eyaziwa kakhulu ku YouTube. Engisangayibona kwenye video isho ukuthi yona inyoka yayo iyayisaba nayo. Uma ufuna inyoka kuyo iyakunika uhambe nayo. Mase xaka lenyoka ayingeni lapho ngoba kwasayona iyayisaba ende lenyoka imazi yazena. So sengiyabona ukuthi le story siyafana ngiyaxolisa nje ukuphazamisa ukuthi kuvele kwa bayazi abantu lenyanga engikhuluma ngayo abayilandelayo inyanga. So nayo lenyanga yakho isithi kwathiwa sacrifice futhi kumgomo okuthwalisa walenyanga ukuthi umuntu ufana athwale ngengane yakhe. Musho ukuthi so inyoka yakho isifuna ukulala nengane yakho inyanga nayo iphelisele izandla. Hayi ayisayingeni ithi nje ayingeni. Ayingeni. Manje ngeke ngize ngikwazi ukuthatha ingane. Yabo nje kuyimanje ingane angisahlani nayo ngibalekisile. So injani ke impilo phakathi kwakho nalenyoka since wena ungasafuna ukuyinika ingane yona isifuna ingane? Ayikho yinto. Kwesinye isikhathi ngiye ngithi noma ngithi ngiyoncenga
ngiyashunqisa, ngiyazama, hhayi inkinga angiphenduli nje, iy'thulele nje. Uyayibona futhi ukuthi lento efuna ukuyenza iyafuna ukuyenza. Manje mina ngeke ngize ngikwazi, noma ngabe kuthiwa nginosathane ongakanani, ngeke ngize nginikele ngegazi lengane yami kuwukuphela kwayo. Ngiyobuye ngiyithathe phela, ngizosala ney'moto nezindlu ezami. Manje umuntu uzoyibuza emakhaya ukuthi singakusiza ngani mhlawumbe thina sisemakhaya. Isicelo sami into ebengicela ningisize ngayo, bengicela ningizamele, angazi ngizothini, kodwa ngizocela usizo uma kukhona inyanga noma umuntu enimaziyo noma umthandazi noma ini esingenza nje ukuthi kuphume nje lo sathane wale nyoka. Ngcono ngiqale phansi, ngakuthi kufanele ngiqale phansi. Angisamdini naye, angisayidingi kwayona. Uwilling ukuluza yonke lento esikulethele yona, because abantu banokusho ukuthi lezi zinto ihamba nemicebo wazo. Abanye abantu mabeshona kuthiwa hawu isithwalo sihambene nento zaso. Hayi, I'm willing ukuthi ngiluze yonke into kunokuthi ngiluze umphefumulo wengane yami. Ngcono ngoba ngangikwazi ukuphila ngingenayo, kuwukuthi nje shuthi kwasuka ngathi ubunja. Yayizwa lonto. Shuthi kwasuka ubunja ngoba ngangikwazi ukuphila ngingenayo. Mhlambe ukuba ngabekezela, mhlambe ngangokuthola ngaphandle ukuthi ngize ngenze into kanje. So anginakinga yokuthi ngiqale phansi, makuthi kufanele ngiqale phansi. Mbukele emakhaya, ngake ngasho kulonyaka ngoMashi ukuthi mina ngiwuSithembiso, umuntu owazi emakhaya TV since last year ubazi ukuthi ukuthwala ngikuthandi mina. But into engayibona ukuthwala ngekuphela, abantu basazothwala, kunamhlanje khona umuntu ofuna ukuthwala. Abafuna ukuthwala abathwale. Ngiyacela ukuthi masiphendula nomama singamjaji. Kepha manje ufuna usizo la emakhaya as a family siyasizana. Manje umndeni umuntu wakini ngisho ngathi ubulele. Nihambe niyombheka esejele, eboshiwe esejezile ukuthi awumfethu njani. Na ugwayi, nasi sinkwa, kunjani impilo la ejele. Animlahli kuye kuthiwa ukho umgodi okulahla umuntu. Umama uyacela ukuthi isithwalo sesifuna izinto angakhona ukuthi engazenza. Sesifuna ingane engenasono, engamthumanga ukuthi eyothatha izithwalo. Mangathwala isithwalo silala nengane yakhe, impilo yaleyo ngane isimosheke ungona phakathi. So siyacela ukuthi simlayele ngendlela eright umama, nami ngizozama ukuthi ngimlayele la mhlawumbe angasizakala khona. Kwabanye abathwalisana mhlawumbe bona bengasithatha leso sithwalo, angazi. Kepha nje ngiyacela ukuthi usizo lube khona, umama asizakale. Ofuna ukuthwala bafethu akathwale. Ngiyacela le nyanga yathwalisa umama, angeke ngiyidedele nangebhadi. Ngenhlahla nenamba yayo angeke umama ngimthetha nginike, ungitshelile nje behind the